Ngisathi sewungcono ngale ngitaliwe angeke ngiyakuthola manje bashaya ngiyawubona umlungu ukuthi umlungu wami ne connection connected hey I never game with kind boy how are you? You are drunk. No, I'm not drunk. I'm happy. Not drunk. The business is not looking good. Yeah, it's terrible. Yeah. Give me the key. Give me the key. You are fired. I'll do. Get out of here. I'm doing. I'm the best. Do. Oh. Yeah. So, I'm happy. business is not doing well. Siyanibingelela kakhulu igama lami nginguSanele Isibongo kaNeni Ncegu kaZwelonke sikhona ke sila eMthonjeni Church of All Nations la ngimnomama ngizombuza nje few questions about uhambo lwenkonzo njengoba iqalile nje konje sawubona mama. Sawubona bhuti wami. Ninjani mama? Siyaphila bhuti, njani wena? Hayi siyaphila kakhulu. Umama engimnayo eduze kwami umama ubani? Umama uNomasonto wakwaMgabhi ophuma eFosloras. Okay, siyabonga kakhulu Mama Mgabhi. Ngicela ukubuza nje mama njengoba inkonzo iqalile nje uzizwa kanjani wena ngenkonzo njengoba iqalile nje umoya wakho uthini? Ngizizwa ngijabule kakhulu, ngiyeneme, ngithokozile. Ngifike izolo ngine pain la ngasemuva ekubeni ngisebenzisa ipower sour soap powder umkhulu asitshele ngayo, iyaphilisa kakhulu especially emzimbeni. Uma siwomama siwobaba kwamele siyisebenzise ngoba iyaphilisa, iyasebenza kakhulu nakwi-cancer. Siyabonga kakhulu mama. Mama ngicela ukukubuza njengoba ubona lapha kugcwele ama security, kugcwele ibhamu la enkonzweni, uzizwa kanjani, ufila kanjani ngalokho ukubona nje ibhamu, ubona ukuthi ama security anivikelile, uzizwa kanjani ngalokho? Ngizizwa ngithokoze kakhulu ngoba okwamanje i-safety ihamba phambili ngoba kunabantu abangacabangeli impilo zabantu, abenza noma yini ebantwini, abenza